Thokozela nansi ke video esikilethela yona. Uma uzolo umsindo njengamanzi azi ukuthi ke seqophele video le izulu kade lina. Ngenxa ukuthi kulezi insuku lina linamkhawulo. So kuyaphoqa ukuthi ke amanye ama video siwenze nje noma ke lina. Ngethemba ukuthi ke uyokwazi ucosha ulwazi nokuba ke bekunomsindo wemvula. Mina igama uPastor Uningi. Ungakhohlwa ukusubscribe ku channel namhlanje lesiletha indaba lamaphupho njengenjalo. Sengathi ungaphila, sengathi ungalondeka, sengathi ungabusiseka la ukhona khona. Uzama ukuhle wakabiyelisa ubona phasa. Ngicela ukubuza chazana uphupha ke amaHlala ehlahleni sawo. Asiqale sichaza amaHlala senzele nokungawazi amaHlala ukuthi yini amaHlala. Ngiyazi baningi kakhulu abantu abangawazi amaHlala omunye ngenze ungumZulu, omunye ngumSwati, omunye ngumNdebele, omunye ngumXhosa akawazi amaHlala. Omunye ngumpeli, omunye ngumNdebele, ungumNdebele, omunye mhlawumbe uwumtswana, omunye ngumvenda, omunye ngumpeli. Akalazi iHlala. So iHlala ke asibheke kanje. Into oqala amaHlala abizwa ngemonkey orange ngolika George noma abizwa ngolwe science abizwa ngela Strychnos spinosa. So amaHlala izithelo ezithelwa isihlahla esifushane esingaba mhlupho 7 m ubude sibizwa ke ngomHlala. Sinamaqolo anombala waso othi awube mpunga futhi ke sinameva uma usibuka, yabona. 2 amaHlala izithelo ezinkudlwana eziyindilinga zicishe zibe enkudlwana njengama orange noma zingaphezulu kancane kwama orange, yabo. 3 amaHlala adle ngokuba ke nephunga elimnandi elizwakala kakhulu uma eseqala ukuvuthwa noma ke esevuthiwe uqobo. Number 4 amaHlala anamagobolondo aqinile noma likhuni futhi ke ayashelela. Alihlaza uma engakavuthwa, uma esevuthiwe ayaphenduka cishe abe nombala ompofu. AmaHlala futhi okunye singakubala ukuthi uma esevuthiwe lokuphakathi noma lokuthiwa ubuthumbu noma kubuthumbu bawo noma lokuphakathi wona kuba noshukela noma kumnandisa shukela futhi kuba mnandi kakhulu kucontise amathe. Okunye singakubalula futhi ukuthi inhlavu nalawo magobolondo awo omhlophe amaHlala awadliwa ngoba anomuthi osetshenziswa kakhulu uma kwakhiwa amakhambi okwelapha, yabona. Futhi wona amaHlala uma engakavuthwa wadliwa ngoba anobungozi ngoba angakwenza mhlawumbe uhlanze uzukhiphe ngisho kwangoKhisimusi uma wadle ngaphambi kwesikhathi sawo, yabona. Kanti futhi singakubalula ukuthi wona amaHlala ngesikhathi sasendulo ayethathwa njengesithelo zeingane ngoba izona ezaziwadla kakhulu futhi izona ezazivamisa ukuthi ke ziwathola eqala uma esevuthiwe esekulungela ukudliwa. Futhi endulo singasho ukuthi wona amaHlala ayethathwa njengalamanzi akhona ethathwa afakwe mhlophe epapeni, ikakhulukazi ipapeli manzi ukuze ezoba mnandi lehle kuphi esiphundu, yabona. So uma sesichaza ke la ukuphupha wona amaHlala ukuthi mhlophe kungasho ukuthini uma uphupha amaHlala lolu phawu sithatha njengoluhle nolusho ulindele ukuba nesikhathi esihle, lindele ukuba nesikhathi esimnandi, lindele esenjabulo nekusasa eliqhakazile. Noma singathi thina uma uphupha amaHlala uphawu ngobe lichaza ukuthi empeleni lindele impilo ende enenjabulo nokuchuma ngenxa yesithukuthuku zakho. Singaphinde sithi thina uphupha amaHlala uphawu ngasho inhlanhla ezayo lingasho ukululama uma kadugula, yabo, nenala uma unomklamo noma unebusiness. Sibonga kakhulu, uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu ekubusisa.